Ngiyaphila esawubona music. Hey, nisiqolele. Siyaqala nje singumshalazi kwenza live kodwa sekucela ukuthi nisiqolele. Baphila ku TikTok. Hey. Le ndoda yenzani? Ubani lo ozamenza le nto yenza?
Lodeni. Ukabazela, awushaya ama-drums lapho, usebenza vile banka kule mwabanka. Elume wonke. Umshalazi lapha Facebook, Umshalazi SA, ngicela ningifollow. Nami ngizama ukukhula Nkosi yami, ngiyacela ningifollow. Nabo bonke nje abantu ababukile la, sicela bengifollow Umshalazi SA Facebook, bengifollow na TikTok Umshalazi Music. Lapha kulokhujana. Ku-YouTube ingoma zami ziyatholakala bawethu. Usesha nje Umshalazi Topic, ngiyacela ningisupport ingoma zawethu.
siyathokoza kakhulu ukuthi niyathokozela into lapha nami ngibuka kanye nani sijabula sonke kanye ningakhohlwa lapha emakhaya umshalazi la ukhona zona zonke inkundla zokuxhumana umfana waphansi lemzinkulu la kuthiwa khona elamabhene yanyawo ngale ko South Coast inhlanzi bayidla mahala thina ngoba sifa kangaka nje ukuyikhokhela lapha ekhulu ulwandle nje eseduze asiyetheleza uzothinta manje yokugcina ebese phuma kanje siyathokoza kakhulu ingane zakwethu
kakhulu. Cha, emculweni wethu kwaMaskandi ngoba buke emakhaya. Ayiqhubeke lento ye-live. Njengoba ngimlapha nje nomshalazi lapha. Iband lesisebenza nayo. Sishawa uMaskandi, sikhulisa uMaskandi, siyawuqhuba sosa phambili. Phambili ngoMaskandi phambili siyabonga kakhulu. Phambili.